Nina bentule bande ngodonga kwela kethu kaNongoma indaba ze1KZN TV zifunda uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazo ke zona indaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. ICOSATU isole inkampani ngokusabisa uhulumeni. EFF ikhala ngowasemhlathuze kanti yasesandlwana yadumisa uZulu. Nina bendlovena amandla siyakhuleka. Umfela ndawonye wezinyunyana zabasebenzi ICOSATU sivizwakalise ukukhathazeka ngalokho ekubizwe ngomkhuba ethi wenziwa ke izinkampani ezinkulukazi kuleli ke igiya ngethambo lokwantuleka kwamathuba omsebenzi maqede ke isabisa uhulumeni ngokuvala amabhizinisi azo kulelizwe uma ngabe zingalekelelwa ngoxhaso. Lokhu kuza ke ngemuva kwesimemezelo senkampani ekhiqiza insimbi ArcelorMittal sokudiliza abasebenzi abangaphezulu kwe3,000 kubala ke nophiko lawo luseNewcastle enhlaneni kaMthaniya okulindele ukuba ke kwenzeke ngasekupheleni kwalenyanga. Njengoba sisikhulu isililo ngokuhlongozwa inkampani yensimbi esanda kuveza ukuthi kungenzeka idilize inqoba yabasebenzi emagatsheni ayo okufaka neliseNewcastle iyaqhubeka imizamo yokugwema lokhu ngenhloso yokuhlenga imisebenzi. Inyunyana yabasebenzi ICOSATU KwaZulu-Natal isisole izinkampani ezinkulu ngokufuna ke ukubamba uhulumeni ngokubongwane. But we are very much concerned about the trend that we see happening in our country, whereby some of the big companies want to abuse government because they know that South Africa is facing a huge challenge of unemployment, where they want to abuse government and threaten for closing down so that the government can take the money of taxpayers and bail out those companies. That is why we are saying, on ArcelorMittal, really, we're not sure if the government has gone down or to check its books whether really these challenges could not have been overcome. Le nkampani isineminyaka isebenza kuleli khiqiza insimbi esetshenziswa uma ke kwakhiwa noma kubiwa iveze ukuthi ke isimo somnotho esingesihle ungabibikho kwezitimela zokuthutha impahla ukuhlupha nokubiza kagesi ngezinye zezinto eziholele kulokhu. Kuvela ke ukuthi bese kunesikhathi le nkampani inxusa ukungenelela kukahulumeni. Unobhala we-ANC KwaZulu-Natal uthi ke zikhona ezinye izinto ezingenziwa ukugwema lokhu. Umzekelo nje umasipala kungenziwa i-turnaround strategy ukuthi umasipala waseNewcastle ukwazi ukuthi mhlombe ubanike itarifu elispecially mhlombe leminyaka ethile ukwenzela ukuthi kwehle izinga lagesi abawubhatalayo so that bakwazi ukuthi ukukhompyutha ezimakethe zomhlaba. Futhi noMajuba umasipala wasemajuba ungakwazi ukuthi ubanike itarifu especially samanzi ukwenzela ukuthi bakwazi ukuthi bakhompyuthe kwimakethe zomhlaba ngokuthi bazobe sebeproducer i-cost yobe isehlile kakhulu. Siyakholelwa futhi ukuthi babengahlangana uhulumeni nabo babeke iplan eclear o-IDC no DBSA namabhank ehlangene nohulumeni kuningi ongenziwa ukuthi isave le nkampani ingakwazi ukuthi iwe. ICOSATU nezinye izinyunyana kulendeleke ukuba babhekishe kuyo le nkampani osukwini lakusasa benxusa ke ukuba ingabadilizi abasebenzi. Eyindabeni ze1KZN TV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Iqembu le-Economic Freedom Fighters EFF KwaZulu-Natal lisole umasipala omhlathuze ngokusebenzisa amandla ngendlela engafanele nokubukela phansi abavoti. Leli qembu lithi lifuna umkhandlu ukhiphe ngokusemthethweni amakhansela amathathu awayengawe EFF eyawaxoshwa kodwa kumkhandlu uyaqhubeka nokwasebenzisa ukwakha uhulumeni ukubusa ngokubambisana. Lokhu kuvele ngesikhathi ke leli qembu libhekisha ngaphandle kwalamahhovisi alomasipala aseRichards Bay enyakatho nesifundazwe. Amalungu eqembu le-EFF athutheleke emahhovisi omkhandlu omhlathuze efuna ukuthi ke lo mkhandlu ukhiphe amakhansela amathathu e-EFF axoshwa kuleli qembu. Ukuxoshwa kwalamakhansela kuza ke ngemuva kokuthi komholi wayo wayalela ukuthi ke wonke abakhansela ahluleke ukuhlinzeka ngezithuthi amavolontiya ngesikhathi leli qembu lizoba nerally yalo ngonyaka ke u2023 kumele axoshwe. Sila emhlathuze namhlanje ukuzodemand ukuthi amakhansela ethu nje khona namhlanje abadeclare ama-vacancies because okwenzekile ngo-2023 i-EFF ngenxa yezimo zangaphakathi yarun i-disciplinary process ekwenziwa wonke ama-political parties yagcina ifika esinqumeni soku-expela ibaxoshe laba bathathu ngenxa yokuba izephulamthetho ngaphakathi kwe-organization.
nokho ke kusola ngo2023 sibhalelana incwadi kuthiwa udaba lisenkantolo sabekezelelana ke nanokuhlangana nabanye abaholi ngoba asivele nje sesifikela isithatha khona uaction ngale sihlangane nabo basikhohlisa no city manager sahamba wayesikhohlisa sekwafika la sibona khona ukuthi ayikho njengamanje imethe enkantolo masithuma ummeli uthi eDurban High Court la efakwe khona uthi yafakwa ya strike off the roll kwathiwa ayikho agent le matter ikhishwa High Court. Therefore kwakufanele ngaleso sikhathi ngawo 2023 umasipala udeclare ama vacancies eEFF. iEFF isabisa ngokuthi ke lokhu abakwenze namuhla akekeke kume namuhla noma kugcine namuhla kodwa njalo uma kuzoba nomhlangano wamakhansela bazoba khona ukulandelela kulolu daba. Kodwa akugcina namhlanje iprogram yonyaka le uma kuzohlala i-council meeting iEFF izoba neprogram la ezodemand ukuthi amakhansela ngoba asiceli kubona amasithi wethu lawa asiwafunayo asithi iFB ayisenzele ifavor noma iANC. Therefore namhlanje asibuyele emva ngoba sesikwenze konke kuthiwa iEFF ayibe lenhlangano eziphatha kahle masizama lokho singafuni ukuprotesta sijethi phela silandela umthetho abantu benza lokho no sesile iEFF eqala ke manje lebuyele emgwaqeni baxoshwa kudala imembership abasenayo ikho lokho kanye okwethusayo ikhansela liba ipublic iparty representative kwamasipala uma iparty sikuxoshile usa represent abantu kwamasipala so umasipala no CFO no MM nabo bonke kukhona ubugebengu nabe sobafakela khona ama charges mase kulungiselela amakhansela because we are paying wrong people iparty abaxosha kudala bonke bakhona icriminality aba-involved kuyona as we speak because you can't be paying more than a year ukhokhela abantu abangesiwa amakhansela recognized iparty ayibalethile. Kwenzeka lokhu nje ngesikhathi zasemini iEFF ibisikhipha istatement esithi ngemuva kokuthi leli qembu lithutheleke eMhlathuze kubeke sekuduka abaholi bayo ababili okungunobhala weprovince kanohlalo wayo uNkululeko Ngubane enomungezithwala. Kanti ke imizamo ukuthi sithola ukuphawula kwalomasipala ayiphumelela ngakwazi uba udaba solufaka emoyeni. Lesigeze indaba zo1 KZN TV ngengusamukeliso Nqulunga ngeSerected Bay. Impi yasesandlwane ibambene ngeyihluthu phakathi kwamangisi namabutho kwaZulu omnyama ngomasingana ka1879 yabeka ebalazweni lomhlaba isizwe samaZulu ngisho naseyizweni ezayingabaza amandla akhe. Lokhu kuvezwa ngesizathu sezomlando umenzi uNdukuza Mabhunu Jele engxoxweni ekhethekile neziko leindaba njengoba kulonyaka kubungaza iminyaka engaphezulu kwekhulu nama46 yalwa lwempi yasesandlwane enquthu maphakathi nelikaMthaniya. Bekuyinyanga umasingana zingama22 ngonyaka u1879 ngenkathi uZulu oholwa ingonyama ucetshwayo kaMpande eguqisa ngejozi iziqhwaga zamangisi okwabe kokuqala ngqa emlandweni ukuthi amasosha amangisi ehlulwe empini ngabantu ababehlome ngezikhali zendabuko ikakhulukazi ijozi noma umkhonto. Kungalesi sizathu esenza ukuthi njalo ngalenyanga uma zingama22 kumasingana isizwe sikaZulu sigubha umkhosi wasesandlwane obanjwa minyaka yonke entabeni engcwele khona esandlwane. Isazi somlando umenzi Jele usakhela isithombe esiphelele ngempi yasesandlwane. Kwangolesithathu 22 January 1879 la amabutho amangisi kwakuthiwa ama-red coats ehlulwa khona amabutho kwaZulu isilo sasiphethe kwaZulu leso sikhathi kwakusilo ucetshwayo zokhumbula ukuthi amangisi ayekade eyikhonga impi noZulu ngoba ayefuna ukuthi kwakune nembandela ayeseyibekile ethena isilucetshwayo asibhidlize uhlelo lwamabutho sinikele nangenyoni kayiphumuli sinikele nangamadodana kaSihayo kaXongo umkhumbi kaZulu nomehlo kwaZulu ababebulala onina uMakhumalo ngale komzinyathi. So lezo zinto zaziwaprovoke amabutho kwaZulu ngoba isilo sathi sizobiza imbizo especially weba izodingidwa lento le ngoba ama demands ayenziwe amangisi they too impossible babefuna impi. So ilento le kwaba nomhlangano wasesigodlweni ondini wakuthiwa yini imhlalandlini ikhulu abaphathi bezwe ontshingwayo omnyamana ogodide omavumengwana oyibhebhu engakahlubuki uyibhebhu umntwana ohamu noma bonke nje abantwana basendlunkulu. So lapho ke okwathathwa khona isinqumo namabutho lamancane uKhandampevu umcijo nengoba makhosi kuthiwa cha kuyayiwa ke empini kuyolwa namangisi esandlwane. Impi
esandlwane ke amangisi amabutho kaZulu aphuma esigodleni kwaNodwengu ngomhla ka17 kuJanuary 1879 kodwa impi ngempela yaba ngolesithathu mhla ka22 kuJanuary 1879 ngoba yaqala emini ngo12 lalikhiza izulu njengoba likhiza nje namhlanje umhla ka22 kodwa washa u2 siphelile amabutho nje kaZulu esegwaza ibhece esandlwane mind you esandlwane amangisi ayephethe izikhali ezipowerful aba-bayonets Martin Henry rifles. Ngemuva kokuba amangisi esehluliwe esandlwane abe sebuyele emumva eNgilandi eyozihlela kabusha apika noma cela usizo kwamanye amazwe ase-Europe aphinda iphaka eyiphakele esigodlweni iCardiff Castle eWales. Into eyenzeka after amabutho kaZulu esenqobile esandlwane because kwaba nelento ye-ceasefire kwabonakala thina bayahlulwa and then amangisi agibela amahasha abaleka eza eShiyane ila umuntu onidabula amanzi kampande ngoba wafika khona nondi ibutho mabefika esandlwane basebethi umuntu onidabula amanzi ngeke yena aphindele emuva namabutho akhe bengakalwi ilapha bawela khona ke umzinyathi beza eShiyane eRockdrift bezolwa namangisi into eyenzeka isilo sasibatshelile ukuthi yena bangalwi namangisi uma sewele umzinyathi ngoba sewu-territory yawo leyana so yaliwa ke impilo into eyenzeka abantu bavele ba-relax amabutho kaZulu in particular ayitshela into sekuphelile ngamangisi kanti amangisi azobuya futhi azoshisa undi mhla ka4 July 1879 abopha inkosi esilucetshwayo asesibopha ngoba sasilokhu sicasha bengasitholi singasahlala ondini seshisa iwindow saboshwa emzini wokwambuyisa emahlathini asengoba umzi kaShodo kwasomfunga nembuyisa sathathwa ke sagijima kwasuka sayisiwa ePort Danford la esahamba khona sesiyo ekudingisweni oDeboleni eplazini. Ephetha undukuza amabhunuzi imshayiza amqangalaza kwelasehlobane uthi impi yasesandlwane yabe kuZulu ebalazweni. Impi yasesandlwane yabeka isizwe samaZulu ebalazweni in the world map ngoba kwaqala ukuthi yena outside Europe ama red coats ahlulwa la mind you kade isanda kuhlula isikhwaga saseFrance uNapoleon Bonaparte empini yase Waterloo so ngoba uSir Benjamin Disraeli waye prime minister eBritain ngaleso sikhathi wazi wakhipha istatement wabiza iParliament special on the 11th of February 1879 lali ku recess iParliament walanda wathi nje hey I've never seen this in my lifetime. Zulu people are so remarkable. They convert our bishops. I think Bishop Colenso why say push cause yamaZulu. They mark an end to the mighty dynasty. Prince Imperial of France why say Bulewa ngithi nondweni. What did they convert? What did they defeat our generals? What is the Zulu people are so remarkable. So yimpile eyenza uZulu waba isizwe sibabalizela umhlaba wonke. Ezindabeni ze1 KZN TV ngingusiyabongwa kaDuma eRichards Bay. Ake siye etolweni nabeselo sophinde sibuye futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo kwezona ehamba phambili namuhla. ICOSATU isola inkampani ngokusabisa uhulumeni. EFF ikhala ngowasemhlathuze kanti yasesandlwana yadumisa uZulu. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli uthi uhlelo lweshamthetho sesifundazwe lwe-school monitoring lulekelela kakhulu uhulumeni ukuba kasondele ezikoleni akwazi ukubhekana ngqo nezinselelo zomnyango wezemfundo. Umphemba usho kanjena ehambele kwisikole Intuthuko Primary School esemthonjaneni ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo ohambweni lakhe leinsuku ezimbili kulesi sifunda lokuhlola ukufunda nokufundisa njengoba kuqala unyaka wokufunda ka2025. Selokhu sivuliwe izikole kulonyaka wokufunda ka2025 Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal kanye nohulumeni bahambele izikole ukuhlola izinga njalo lokufunda nokufundisa ezikoleni. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli uhambele kwisikole Intuthuko Primary School emthonjaneni ngaphansi kohlelo lweshamthetho sesifundazwe lwe-school monitoring. Uthi uchulisekile ke indlela ukufunda nokufundisa okuqhubeka ngayo kulesi sikole. Inhloso ukubuka nje izinselelo ezikhona nokubuka inqubekela phambili bese sibone ukuthi singangenela kanjani njengohulumeni ngoba ukufunda emaphepheni umbiko akwenele kodwa ukuya uyayibonela ipriority yesithathu kahulumeni kuma priorities awu 3
is to develop a capable, ethical and a developmental state. Ngeke sikufeze lokho masingahambanga ngenyawo safika sayibona ukwenzakalana. Si happy ke ngokwenzakala esikole le primary school esiqale kuyona intuthuko la eMthonjaneni si help ngendlela emangasayo. Ohambeni lwakhe lwezinsuku ezimbili lokuhambela kwizikole ezingaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo, uNdunankulu Thami Ntuli uthi uchoma uphaphele gwalagwala umnyango wezemfundo esifundazweni othisha kanye nabazali ngokubamba iqhaza ukuze abafundi benze kangcono kwimphumela kamatikuletsheni wangonyaka wedlule. Engincoma kakhulu umnyango wezemfundo nothisha nabazali imphumela emihle ebonakala ikhona ezikoleni ukuthi vele ngeke kube 100% ngoba even if you can go to izwe elihlonishwayo ngokomnotho like America uzofika uthola ukuthi zikhona izinselelo kodwa okubalekile ukuthi zikhona izinselelo hlobo luni lomkhiqizo okhiqizwa yilezokole impumelelo ekhona kulezokole ilokho kokudathi ngincome kakhulu ke umnyango wezemfundo ngincome kakhulu nothisha kanye nabazali ukuthi ukubambisana ngoba siyakha lapha kwaZulu Natal manakha ke niyabambisana manje ke ukusebenza kwabo ukubambisana okuhle kubonakala ngezithelo zakhona. uNdunankulu ubesenikezela ke kubafundi abaswele ngesicathulo zomfanisano wesikole kanye nezikhwama zokuphatha kwezincwadi kubafundi. Ezindabeni ze1KZN TV kubiNkosi Mthembu eMthonjaneni. Ngqongqoshe umnyango wezokuhlaliswa kwabantu kwaZulu Natal uSiboniso Duma uhlola inqubekela phambili kumkamo wohlelo lwezindlu impangeni mega housing project. Umthombeni uthi lo mkamo ubonakala uthela kuyithele ezinhle njengoba kufaka kwagesi nemigwaqo sekuphothuliwe. Uthi into esisele nje ukuthi ke kuqedwe kwakhiwa kwezindlu nokulindela ukuthi ke kuphele unyaka ozayo abantu sebengenile endlini zabo. Namuhla kuNgqongqoshe zokuhlaliswa kwabantu esifundazweni kwaZulu Natal uSiboniso Duma uhambele empangeni mega housing project eWaterstone ngenhloso ke yokuhlola uyibanga eliqhubeka nenqubekela phambili ke kumklamo wezindlu. Lo mklamo ohlukaniswe isigaba esithathu. Lo mklamo kulindele ukuthi ke ubhekelela abantu abahola kancane, abahola imali ephakathi kanye nalabo ke abasezingeni eliphezulu. uSiboniso Duma uchaza kabanzi. I-Cash project sokufanele kube khona imizi yokuhlala kwabantu, sokufanele kube khona isikole, sokufanele kube khona isibhedlela ukuze bakwazi ukuthi abantu bahlale kodwa futhi baphinde bakwazi ukuthi bazisebenze. Indawo enesasasa elikhulu kakhulu ezoshintsha isimo. Ngoba uyakhumbula kahle ukuthi uhulumeni omusha kaMadiba wayekhuluma ngama programs anjena kwakhiwa iKhonopi kwaZulu Natal. Enye indawo ezoba njalo ke ezokwenza ukuthi uma ucabanga ngedevelopment mhlambe idle o3.4 billion ukwenza isimo sethu sibe kahle. Ihlukene ke igabe ezintathu inalabo abadla isambane lika Pondo laba bazothola ukuthi bakwazi ukuthola afford imizi yo2 million. Inalabo phakathi nendawo ukuthi middle income labo othola uhlamba othisha amaphoyisa mase kuba nalabo abayi low cost housing othola ukuthi bona benzelwa uhulumeni njengama veterans. Konke lokho kwenza ukuthi bazokwazi bahlale ndawonye sakhe a new city indawo nje ezoba smart city ezokwazi ukwenza kahle. Le project iza ke nezinto ezinhle njoba kuzoba nendawo ezokwazi ukuthi ke iphende ikhiqize ugesi njoba kukwakhiwa kwalendawo kungaphansi kweRBIDZ okuyisizinda sezimboni okusho ukuthi ke lena kuzoba ke isizinda somnotho wezamandla. Uzoyikhumbula ke le ndawo ukuthi yakhelwe ngaphansi ke kwendawo neRichards Bay IDZ okuyindawo esayakha nakhona leyo izokhiqiza ugesi from gas to oil ezokwazi ukuthi ke ube la ko 800 megawatts iphinde ibe no Eskom eseapprove into yakhona ina 3000 megawatts u850 megawatts ungasupply izindlu njengeNamibia elikhulu njengeNamibia kusho ukuthi la sekuzoba iyona economic hub ye-energy even amazwe njengomakhana yohlomula le ndawo futhi nakhona yohlomula kusho ukuthi umkhakha netechnology abantu mocabanga ngale hub isiyokwazi ukuthi silekelele kakhulu isifundazwe sethu sikhulu. Iproject inama phases mongayibheka ngoba iproject enkulu ngisho ukuthi uma ungalindele igrant funding from uhulumeni bengasithatha probably 10 years kodwa mengino private sector already bathi bona banalo ibillion abalinde ngalo kusho ukuthi nathi mase sithiwa sithola ifront loading sibe no 2 billion wethu kuyobalula nje ngicanda iproject ngevaka 5 years engobe kulula but lesikhona la ngaphambi kwethu nje bangabe qala abantu ukuzongena cishe la ngonyaka olandela. Umthombeni uthi njengoba lo mklamo ohlukanise izigaba ezintathu akulula ukusho ukuthi ke kuphela nini kodwa ke ukwakhiwa kwezindlu kulindele ukuthi izindlu zoxhaso kubeka abantu sebehlala kuzo ngonyaka ozayo. Izindlu zizokwakhiwa kulindele ukuthi ke babe ngu146 abantu abasuka emawadini ngokwehlukana abazohlomula futhi ke laba ke abazohlomula ngabantu ke abafanelekile. Abantu abazobenefita uRDP I think ba 146 so kulo 446 kwa dividwa ngokwe cluster ama ward awu 10
so kusho ukuthi mawubuka more or less iwadi benikeza abantu abawu14 so laba bama beneficiaries sebeyazi sebathintwa balendele nje ukuthi izindlu iphele. Si happy ngeprogress esiyibonayo ngoba the last time siyela ngonyaka odlule umgwaqo lobona ukhona nama structures lawasakhiwe ayengekho so kusho ukuthi inqubekela phambili khona. Lo mbiko kohlanganiso osamkeliswe eNqulunka ngibika ngisempangeni. Zisaqhubeka ingxoxo zokuqhamuka nesombululo sesitela ke siqhubeka useyisebenzi kamasipala eRainkonyeni ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Lesi sitela kasiqale ngenyanga kaMfumfu unyaka enye kanti ke isebenze zithi ukuhlanganiswa komasipala ababili okungase ingqoleni kanye neHibiscus kwenziwa eRainkonyeni. Umasipala wabekwa kwisigaba sika grade 5 kanti sebehambe yonke imigudu efanele evuna ukuthi nabo bahole ngo grade 5 bese benikwa inkokhelo emali ezinyanga ezisithupha. Ngokusho kanobhalo wenyunyana yezisebenzi samo ogwini uNtombi futhi Mzotho uthi namanje umqashi bengakavumi ukwamukela izikhalo zezisebenzi. Zilokhu ziqhubeke njalo izingxoxo zokuzama ukuqeda isiteleka sezisebenzi zikamasipala eRainkonyeni eziphakathi kwamqashi kanye nezinyunyana ezimele izisebenzi. Kuzokhumbuleka ukuthi lezi izisebenzi zangenela isiteleka ngemuva kokuthi befuna umqashi abakhokhele ngokwesigaba sika grade 5 kanjalo abakhokhele nemali yezinyanga eziyisithupha. Lokhu kulandela ukuhlanganiswa komasipala ababili izinqoleni kanye neHibiscus kwenziwa eRainkonyeni. Namanje umqashi ubengakakhokhi kanti unobhala weSAM kwisifunda uthi abahambisani nokubekwa umqashi etafuleni. Ngokwezingxoxo esinazo nomqashi mayelana nalolu daba lwethu le-award esayithola ngoSeptember sigcina ukuhlangana nomqashi kwaba ukuthi abakubeka etafuleni bathi bayasinika ugrade 5 baphinde babeka etafuleni u3 months. Sase siyabuza ukuthi ugrade 5 basinika ngaluphi uhlobo ngoba esiqondayo ukuthi ugrade 5 kufanele uimplementwe ngo-October. So ngokwethu usunezinyanga usufanele ube neback pay kusukela ngo-October kuze kube imanje. Kwawukuthi ke impendulo ayiphumi ngaleso sikhathi bathi bacela ukuthi babuye bahlangane nabaphathi babo bazosibikela uma sekuphuma icouncil. Eqhuba uthi bacela umqashi asuke kubakhokheleni izinyanga ezintathu. Lokho esahlukana nabo kwawukuthi ke siyacela ukuthi mhlambe bathi ukunyakaza ku3 nathi ke sizobikela abasebenzi bathi abasebenzi cha bayacela nje ukuthi okungenani ihlukaniswe izigaba ngoba siyakuqonda ukuthi umkhandlu wethu lo siyafisa futhi ukuqhubeka sisebenze ngendlela ejwayelekile bangayihlukanisa imali noma ngabe bangaze basikhokhele kwi-financial year ezayo enye imali singakujabulela kakhulu lokho. Uthi akubahleli kahle beyinyunyana ukuthi kunezisebenzi ezimisiwe emsebenzini ngenxa yesiteleka. Yebo kuyiqiniso ukuthi bakhona ozakwethu abayisihlanu abatholile incwadi ze-suspension zilethwa usheriff bethunywa abameli bomkhandlu. So ke ngalokho thina sihlezi neze kahle leso sinqumo esithathwe umkhandlu kodwa ke sivumelene sabasebenzi ukuthi cha uma kwenzeka ke sihlangana nabo udaba lokuqala kuyomela silixoxe nabo lolo. Utho kwamanje izingxoxo zisaqhubeka nomqashi ukuzama ukuqhamuka nesixazululo. Njengamanje ilokho asinalo lokolunye ulwazi oluphathekayo okunye sikuzwayo nje sikuzwe emaceleni kodwa kasikwazi ukukhuluma ngalokho ngoba sikuzwe emaceleni sizolinda okuzokunikezwa uyena umqashi ukuthi yena utheni ngengxoxo zethu esabanazo ngoFriday nathi sizokwazi ukumnikeza ukuthi abasebenzi batheni. Kushaya isikhathi sokuthi thina siye emoyeni umqashi kanye nezinyunyana besavaleleke emhlanganweni ukuzama ukufinyelela kwisivumelwano. Lo mbiko beniwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisesayidi. Asiphinde sithi ishelele eyitolo nenabesilo sophinde sibuye futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke izona ezihamba phambili namuhla.
ICOSATU isola inkampani ngokusabisa uhulumeni. EFF ikhala ngowasemhlathuze kanti yasesandlwana yadumisa uZulu. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-18.56 maqhathaniswa nedola laseMelika libe ngu-22.83 kupondo waseBrithani, bengu-19.30 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ingu-$2,753.10 ounce, kuthi intengo kaoyela ongahluziwe ibe ngu-$79 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. I-Premier Soccer League PSL isiyinqumo ukumisa imidlalo ye-Royal AM ehaqwe izinkinga zakamuva nje. I-PSL ikhiphe isitatimende imemezela ukuthi umdlalo we-Betway Premiership leli qembu bekufanele udlale nezikamagebhulu Orlando Pirates namuhla ebusuku eHarry Gwala eMgungundlovu usuhoxisiwe. Ngaphezu kwalokho kwi-Royal AM ihoxisiwe nasemidlalweni omqhudelwano Nedbank Cup ne-league ezolandela kuze kubeke PSL imemezelo kwehlukile. Ngokushoka kwalenhlangano ethwihlithwahla ehlulekile ukuthumela incwadi evela kuyona nakumlawulo ojutshwe uphiko lwakaSARS labaqoqi bentela esilawula izinto zeqembu okuvunywalaneke ngaye emhlanganweni obongolesihlanu olwedlule. Le ncwadi ke uqinisekisa ukuthi yonke imbandela yenkontileka eRoyal AM izohambisana nayo. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalendeleka. Iyanene bakaZulu laduma obala lapho ngemunge kungemtholo ziyaguqa bese iphaka namuhla kuze kube ngokuzayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile